ayikho into ebalulekile njengemfundo kuleli sonto. uShembe wakhuluma kakhulu bese ubaba omkhulu wakhuluma inkosi ilanga wakhuluma inyanga yezulu namhlanje nasonyazi lezulu sakuthi efanayo sathiwa amanazane safundisana izingane zenu ngoba isikhali esonqoba ngaso lelizwe lenokuhlupheka nobandlululo ngakho konke imfundo ngoba izikhali ngeke sayisebenzisa manje so indaba enkulu nje isisolva ngani ngepeni nephela so sithi ke nje wasikule ndaba yanamhlanje ingqophamlando usuku nosuku masihlangene kanje sihlangene izifundiswa zonyazi lezulu zincaneke lezo oyibona ngamehlo baningi abangezanga ngoba ba committed bayasebenza abanye baphesheya wasilana nje kukhona ngisho abafundisi abafundile kukhona ngisho amakhosi afundile nabagcotshwa bebandla nabo bonke ngisho umama ukuthi uShembe fundisani ngisho nabesifazane benu abangasiyeki isikole so nje wasilana ke sizoyibongela ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi wakhetha thina kubo bonke abantu ababengatholi ithuba lokufunda wathi nalezi izingane zami lezi azingasali ngaphandle azisithole isibusiso zokuthi nazo ibizo ngeyifundiswa so namhlanje ke sithi ke ibandla likaShembe aliqhubeke njalo lishone phambili lingawi livikeleke lihlonipheke abantu bengacabanga ukuthi uShembe ibhishu lesihlahla nokuhamba ngenyawo no nencwadi nathi sikhona sayishaya sinama PhD lokusibona nje semajazi abo ahlonishwanga ngawo sawafundela indaba enkulu ke lesibhamu kwakhe asikhule bafowethu baba mfundisi hawu sishumayela nawe sihamba isiva